Angibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngani zakwethu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela nje kufanelekile ucofa u-subscribe, ulike bese ushare le video. Kuhlukene umbono laphana ey'nkundleni zokuxhumana ngodaba oluthinta uMkhwanazi kanye nabaholi be-ANC okuwuFikile Mbalula kanye noSenzo Mchunu. Kodwa-ke ngaloko kukhuluma kakhulu akuyizwele nansi inkulumo elandelayo la khona kubekwa khona uvo umuntu nomuntu esho umbono wakhe eveza isayidi lakhe ngakubona ngalolu daba olushube kangaka la eNingizimu Afrika. Engasukwenza nje kanjalo uyozikhulumela yena ngalelo langa. Angikaze ngikuzwe-ke futhi nami ngiyakucabuka impela ukuthi uMantaniswa noMkhonto uyasebenza nje undonga. Ama-drugs ingane yiphelile eThekwini. Ngangicala mina ukubuka naseGoli bakhona laba ababhema ama-drugs ingane, kodwa kade ngicabuka into engiyibone eThekwini. Kodwa-ke manje kuya ngokwehla ngoba bayabanjwa abantu bama-drugs. Yini indaba yakho undonga ukuthi uyalwa namaphoyisa, ulwela iqiniso, but umuntu olwela iqiniso-ke vele ku-ANC abamfuni ngoba ama-leaders we-ANC wonke a-corrupt. Angazi ngayibiza ngithi angifuni uze ngikhiphe igama elingelihle, kodwa nje bonke nje babonile beqale ngokudifenda noMbalula naye usenze idifenda. Zigebengu zodwa lezi ongeke uze kulunge. Sibagadile abazama ukukhipha uSenzo ma ukuthi vele bacupha ukuthi basibophe, bazosibopha kosho thina-ke kulokhu ukuthi akhalo mhlawumbe macungane yobe semuva sikhathele labani labo. Right ukuplatform noma ngixolise networking dozela uCapet. I'm with uGodole. Nabona bonke abantu aba in support of ubaba uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi. Noma futhi siyamdinga uMkhwanazi on our lifetime. Sisatshiswa every day, satshiswa ngokuthiwa sothunya uphuthu. uGodole uyilentozana uyi-example yaleyo nto leyo every day on social media. Akusekho lula impilo yomuntu eKZN KwaZulu-Natal ifana nje ukugxoba intuthwane endlela into ongayiboni oyigxoba ungayiboni ushiye kanjalo. Maningi ama-cases of which are pending kunamhlanje singazi ukuthi kuphele. Umuntu uyashona Mbuvu mayengenamali la eMzansi, ashone kuphele kanjalo nje. Umuntu uyabenza ubugebengu kuphele kanjalo ungazona ukuthi into ebhekephi. Kulesi sikhathi lesi u-ANC kukuwona ukuthi udaba uzoluhandlisha kanjani. If however they can handle this matter so recklessly, bazoyibona next year we are going on local government elections. Bazoyibona bafana nobani 2029 they're gonna get worse than what they have on 2024. Ngoba Mbuvu we are sick and tired indaba okushwayitha amasela igebengu. Impilo lesikhuluma ngayo Mbuvu. Ngaba buhlungu Mbuvu namhlanje noma kusasa ngithi ngiyavuka kusemthu uMbuvu akasekho. Next week uMbuvu akwazi ukuthi wabula ubani. Kuze is so kade sikubona sikhuluma nawe la live sikwazi ukuthi uyi-TikTok noma nithi niyezwa sesiyeza umyeza noma uGodole akasekho. Is like that, and isiphele into yakhona siyazi ukuthi ihambeni. Mbuvu we are Mkhwanazi is us, and we won't retreat or surrender on supporting him. We are behind him at all costs. It will be the first time in my life ukuthi ngihambe ngiyohlala estradi longayigcina into le university. Uma kuthiwa kiwe iqadi noma kwenzani ngamane ngithola umahlafuna nama kuthiwa kuyolutho kuphela indawo ethu umahlafuna nami ngikwazi ukugijima phansi ngoba Mbuvu sikhathele. Our politicians baqale bathatha lento engathi incane. uMbalula ngimzule ekhuluma uqala wathatha engathi incane ukuqala the first response on media uDabela Mkhwanazi uthe mayesebuya lapho wabuya wazomphika uSenzo makuthiwa uSenzo remember ANC wathi no is a minister. Waphika ngabona ukuthi they are really confused uDabela Senzo. uSenzo ke mina can't lie bengimbona njengoba umdala ngimhloniphayo ngimethemba ukuthi umuholo uthi mangabe se-office akwazi ukuthi abe busy nomsebenzi wakhe. But on the allegations lawa khona they must handle the matter so very, very critical and they must be vigilant on it. Bese ngize kulento lento kuthiwa yini ANC Youth League angazi noma uColin whatsoever. I-ANC Youth League yini umsebenzi wawo lapha? Abahola abanjani laba ba-reckless ngalomhlobo lo angazositshela ukuthi uMkhwanazi uthanda ukubukwa, uthanda ukukhuluma kwi-media vela gqame wayengabi usopolitiki. Yini leyo nto leyo ukuthi sithi siney'nkinga ey'ngaka eMzansi ma-murder cases into nje ukubulawa kwabantu nobugebengu. And okugcina-ke Mbuvu engifuna ukuyisho ngodaba likaMkhwanazi, ama-politicians
they mustn't use masses on the ground on their benefit. They mustn't take an advantage on our expense. Bese qhamuka iqembu lokuthi bese lithi liyamasha noma lithi lenzela limasha in support of Mkhwanazi. We won't tolerate such. We will support Mkhwanazi as neutral as we are on the ground, not supporting any march planned by any organization or individual from any political party. Lokho we won't tolerate such nonsense Mbomvu. Asifuni ukusetshenziswa, and siyabonga abantu abafana njengo Julius Malema mangabe besupport Mkhwanazi, but we know very well ukuthi Mkhwanazi into ahleze khala ngayo, it is foreign nationals as a major problem in this country. While uJulius support engafuni lutho ngama illegal immigrants okuthiwa commit ubugebengu. And then moving forward futhi, we know very well ukuthi ubaba as an acting commissioner on 2012 nani wamkhipha Mkhwanazi yonke lonto iyavuka. We know ukuthi abantu abakuthanda ukubona lonto le on media, but kuyiqiniso elingelize laphikiswa. Siyazi ukuthi Mkhwanazi maye supportwe ama-ground forces noma yizwe lonke. Ngijabulile imatch kade ikhona e-Western Cape, Cape Town izolo. It was neutral and transparent. And then our politicians must know it very well ukuthi we won't surrender on this one. And then whoever unga-act against Mkhwanazi right now, we will punish the organization for such instance. Thank you. Ungakanyamalali Miyeza babumanana ANC babumanana nazi ziyakhuluma insizwa neutral enye isho njalo ugodo olomkhonto uthini wakumbono njengomanana. Angibingelele Mbovu nabafethu bonke abakhona la. Mbovu mhlambe angiqali ngokuthi ngiyabona imoya iphezulu, kodwa angazi isizathu ukuthi yini sekwenzeka njengoba sikhuluma sina. Njengoba sikhuluma sina. Yeah. I think the whole case, Yeah. into ethule undonga lapha yana mayekhuluma kwi-media. Isingisibuye singihlule, mhlambe khona la ngisale khona ngoba isingisibuye singihlule, mhlambe khona la ngamzwa ngakho. Le case kaNdonga le ndaba beko uNdonga, it has nothing to do with MKDA, IFP, ANC as political parties. But abantu yabona mawukhuluma ngo-commissioner noma uthi ucommissioner ungubani noma ucommissioner umanana, somewhere somehow ngefamily yakho uyavota vota iqembu alithandayo. But in the case has nothing to do with ubani affiliated these allegations. Yabona Mbovu like laqhuma ibhomu eMzantsi Afrika elokuqala, lesibili leli liqhumiswa uNkwali. Laqhuma ibhomu sathuka sokuthi awukani khona abantu akade bezenzela la eMzantsi Afrika. Sithule nje singaboni thina sabonga ukuthi awusesiyazi. Isikhathi check isleep. No. Angithi yabona uNdonga ke sithatha ngokuthi uthule ireport wayithulele eMzantsi Afrika. Yezinto ebesingazazi thina. Yes, ama-allegations till proven otherwise. Ngiyazi abanye bazongixakeka-ke kodwa kulungile, because I'm not here as a member of the ANC, and I'm not a fan to anyone. And I've never been a fan to any individual, but I've been a fan to Orlando Pirates only. I will be a fan yakho Mbovu if ungaqhubeka ushaya isibhakela. I can be a fan yomuntu wenza sport. I cannot be a fan of any politician. I don't hate politicians, and I respect politicians. I respect ward councillors, everyone. No matter who live iqembu, uma ngabe uyi-leader la ngihlala khona ward councillor, I respect that position oyiphethe. Yabona ibhomu kaMkhwanazi lesibili eMzantsi Afrika. Ingakho sithuke kanje. Sathuswa ibhomu ngereport kaThuli Madonsela. I'm not mixing my issues, but I'm saying into evele iphuma ibhomu nje emphakathini ayibuka nokuthi singazi. Same thing is happening. Mkhwanazi is telling us stories ebesingazilindele. Now, that's why ngithi imoya iyaphakama, ngazi ukuthi why masixoxa la iphakama imoya ngoba
upresident mayefika noma ngathi ufikile noma akafikanga, I don't think we should really sit sirate silindile aseliseni imoya. But the bottom line is upresident does not investigate. Futhi upresident ngeke azamxosha uNkwali, ngeke amenze lutho. Ngeke izinto ekhona imashi, there will be no mashes. And I'm telling also you, know there will be no mashes because I also know happened that. to them. That's why ngithi moya siyehlise kule platform mhlambe ke mase singaphandle singakhuluma ngendlela. Kodwa ke No, I agree with you. I also do know that the president, I said earlier on, the president, I would say on my side, has taken a decision. We are waiting for him to pronounce on the decision. izokumangaza ngoba umbumbi decision izothi sonke mhlambe singayisuspecta. Ayona le decision izoba yibhuku. Because khumbula ukuthi ulwazi lami mhlawumbe ngithi ulwazi lami oluncane ngilalo. UNdonga akaqashwa ngumongameli, waqashwa u-National Commission. Yes. Therefore, that's why I reporter ku-National Commission. The president has no say emsebenzini kaNdonga. You can only appreciate umsebenzi kaNdonga, that's all. U-National Commissioner enoqashwa umongameli angamxosha noma ngayini for whatever reason. Sasilungiseni going forward. Uyabona kade ngizwa earlier on ngisemgwaqweni bethi abantu uNdonga for president, uNdonga for president. Uyabona uma ngabe ufuna ukumdemote uNdonga, mthathe kumenza uminister of police or president, so busumdemotile. Because uma esehle lapho usehlele esihlalweni ubheke lapha phansi akasekho enzwa i-demotion. Futhi angimboni uNkwali uyabhudi usmart besides by police. Uma umlaleli ekhuluma, that person is very smart. And I don't see him taking that baseless decision. I'm not saying umuntu by politician uthatha i-decision baseless. Kodwa yena at that level akuyona. Angimboni uNkwali mina kupolitiki. It's fine, angaba u-National Commission mangabe i-contract yakhe seyiphela ngala, so be it. Ngathi mbongo before la ngathi yabona uNkwali mayisebenza kanje. uNkwali will not fight i-corruption noma ubugebengu emhlabeni uma ngayitholi support ayifanele. Yabona manje kuyavela ukuthi khona la enqande yakhona uma ngabe ngisebenza khona elinye iphoyisa lenza otherwise. In other words, ngivimba ukusebenza kwami noma ngabe uthi ubani ko-confusion uyaphazamiseka. Umuntu onjengayo udinga support. EMzansi Afrika uyabadinga abantu abafana noNkwali. uNkwali sorry. uNkwali uma ngabe uyamdinga uNkwali wase-Eastern Cape, uNkwali waseMpumalanga, uNkwali wase-Gauteng for us to fight corruption. Siyabadinga uNkwali abantu zonke lento. Ngoma ngabe sizoba noNkwali kwaZulu Natal, it's not a solution to crime. Njengoba sikhuluma sihleli la thina sibhizi sithi sakhe izwe, khona abantu abahleli lapho behind your house baphuleni kuyobulala. Whether you take uNkwali ukuthi as a solution to the situation yaseMzansi Afrika, first must work together to fight crime. I'm telling you,